Molweni nginibingelele kuzo zonke izindawo la ukufinyela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana, intatheli edumile bafowethu. Inkulu indaba sila esikulethela khona izinto ezenzeka ke ezweni sakhile bafowethu. Siyazi ukuthi indaba inkulu ibheke okhethweni ke lapha wengane zakwethu. Lapha ke ophongolo ku Ward 2 bekunama election ke lapha wengane zakwethu kuvotwa ke lapha ke ngokukhethekile ke lapha wengane zakwethu. Lapho khona ke iqembu ke elisha eliholwa uJacob Zuma ke lapha wengane zakwethu eliveza omkhulu ke umhlahlandlela njengoba sazi ukuthi iqembu elisha ke lapha ke iqembu leMK libambe unumber 2 ke lapha wengane zakwethu njengoba sazi ukuthi iqembu lenkathe ezindaweni ezisemakhaya lapho khona ke elizinze khona njengoba lona ke lithathe unumber 1 ngamavoti ke awu 890 kwathi MK 687 kwase ukuthi ANC yaba no 595 iEFF yayisiba no 52 ke lapha wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ke sidibane lapha kwi-comment section ngiyezwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela ukwenza okulungile ucinezela subscribe cizene bell ukuze uzohlezi uthola njalo ama notification mas poster ivideo entsha siyi channel. Siyabonga.